uDr Favor Mabaso. Dokotela, good morning. A very good morning to you and the listeners eVuma FM namhlanje kuseni. Siyabingelela, Dokotela, and thank you so much for joining us once again this morning. Asiqhubeke with i-conversation yethu, taking from where we left off last week Sunday. Mhlambe let's recap and then we continue, mfundisi. Oh yes, thank you so much. We've been on a series of prayer and I hope abalaleli bethu babenefitile kakhulu kulesi sifundo sokukhuleka, ukunderstand ukukhuleka, just redefining ukuthandaza. And I did promise last week ukuthi besenza a last episode or series kule series of prayer and ngasho kanti ngizopresenta a new series namhlanje after I've listened to the Spirit ukuthi ke yini ekumele singene kuyona namhlanje. And I'm just excited on this topic because we're going to talk about the Holy Spirit, which is the core of my life or the core of my ministry. Kusuke ngakakhulumi nje mangakachazi ngoMoya oyiNgcwele because that's my assignment in this generation. That's the only thing engisure ukuthi this generation iyongikhumbula ngayo when I'm gone. So we're going to talk about the Holy Spirit, and the way I'm so loaded about the Holy Spirit, we can talk about that the whole year actually from now. Ngicela nje umlaleli angaphuthwa ile content kaMoya oyiNgcwele. So we're just going to redefine some of the things so that we understand the operation of the Holy Spirit. Ngelinye ilanga uNkulunkulu ukhuluma nami ukuthi abantu abaningi bamtreat uMoya oyiNgcwele njenge umbrella. I-umbrella uyaye uyikhumbule mhlazana sekunetha. Uma nje uphuma uye town ungayiphethi, uyiphethe umbrella ngoba kuyanetha. Uma kungasanethi emini ungayishiya ngisho esitolo, ungayishiya kwi-counter, ungayishiya emotweni, ungayishiya etekisini, and iyasinda umbrella uma kungasanethi because awusasiboni isidingo sayo. So generally that's how people treat the Holy Spirit, and we're going to help people ukuthi bakhe intimacy noMoya oyiNgcwele because akekho umuntu okwazi inkwanyana wena njengoba uzazi, I mean, akekho umuntu okwazi wena njengoba uMoya oyiNgcwele ekwazi. That's why if you want to know yourself better, you've got to know the Holy Spirit because akekho umuntu okunderstanda wena kangcono njengonkwanyana ngaphezulu kwaMoya oyiNgcwele, and you can never understand even God ngaphandle kaMoya oyiNgcwele because lithi iBhayibheli akekho wazo komuntu ngaphandle komoya womuntu ongaphakathi kuyena. Bese lithi even so nobody knows the things of God except the Spirit of God. Nobody knows the things of a man except the spirit of a man. So if you want to know God better, you've got to know the Holy Spirit. And when I come back from the break, I'm going to go very, very deep because a lot of us think ukuthi uMoya oyiNgcwele sinikezwe yena nje ukuze ube nohlevane nama goosebumps, uzwe nje uzwe intshisekelo yevangeli. No, uMoya oyiNgcwele is way beyond that. That's a very basic level ukuthi hey, ngamuzwa uMoya oyiNgcwele ngawa phansi. You are not given the Holy Spirit ukuthi uwe phansi. You are not given the Holy Spirit ukuthi ukhale uma uthandaza uthe ngimzwile uMoya oyiNgcwele ngaze ngakhala, noma kuwa worshipa ngaze ngakhala. No, that's just a phanerosis, the manifestation of the Holy Spirit, but that's not the purpose ukuthi unikezele uMoya oyiNgcwele nje ukuthi ukhale uwe phansi. What will surprise you the most is that God gives you the Holy Spirit so that God can impart his nature to you. When you are given the Holy Spirit, because kata paradosha, I feel his presence so much this morning. When God gives you the Holy Spirit, uNkulunkulu usuke ezokwenza uNkulunkulu, akasile nokwenza umzalwana. UMoya oyiNgcwele akazalanga ukuzokwenza ikholwa ukuthi hey, ngcwaliswe ngoMoya oyiNgcwele ukuze ngibe ikholwa elivuthayo. No, the Holy Spirit comes to you so that you can have the nature of God and be who God is, and if you are who God is, then you can do what God does. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. We are in conversation with Dr. Favor Mabaso, and we are talking and we are starting the series of the Holy Spirit. Ukuthi who is really the Holy Spirit, wenzani in our journey of Christianity. So we are in conversation with Dr. Favor Mabaso. Dr. Thank you so much. We continue on the topic of the Holy Spirit, and before the break, I was just trying to lay a foundation ukuthi ubaluleke ngani uMoya oyiNgcwele. And as I said, this is the teaching uNkulunkulu that he has embedded in my spirit ukuthi ngidlulisele ebandleni lakhe lokho angiphathise khona. And I remember us praying in Tabeni, was December 2022, and God said to me when I was praying, when I finished praying in Tabeni, wathi uNkulunkulu kimi, "I want you to go and activate the Holy Ghost revolution." That's the direct word I heard from the Lord. What I wanted to go and activate the Holy Ghost revolution, and as a result, my book I released last year, entitled Holy Ghost Revolution, because of that message, and also there is a song I recorded entitled Holy Ghost Revolution, which just emphasizes that message that God gave to me. Ungalisearch nje iculo, Dr. Favor, artist name, usearch Holy Ghost Revolution. I was just trying to document or just put in history the message of revival that God gave to me. And this is what God said to me uma ethi angihambe ngiyotshala imvusele. So revolution, you will say it's a revival, if you like, Holy Ghost revival or Holy Ghost revolution, imvuselelo kaMoya oyiNgcwele. And then this is what God said to me, wathi if we don't get a Holy Ghost revival or revolution in this generation, people will be like abantu who swim in a waterless pool just because we knew the water was once there. Uma singayithola imvuselelo kaMoya oyiNgcwele, siyofana nabantu ababhukuda kwi swimming pool engasenawo amanzi, ngoba emqondweni wethu sazi ukuthi ake abakhona amanzi la, kodwa siwabona ukuthi awasekho njengamanje. Siqhubeke kodwa sibhukude kwi swimming pool engasenamanzi. So uMoya oyiNgcwele engekho phakathi kwethu, uma uMoya oyiNgcwele engekho enkonzweni okhonza kuyona, abantu bayasonta. Where the Holy Spirit is not there, people are so religious la engekho khona uMoya oyiNgcwele. As a matter of fact, uma uMoya oyiNgcwele engekho empilweni yakho, into eyenzakalayo, inkonzo uyigcina enkonzweni, wena oyenkonzweni, kodwa uyazi inkonzo ikuwe, awuyazi inkonzo iza kuwe uma ngabe uMoya oyiNgcwele engekho kuwena. But when you are filled with the Holy Spirit, into eyenzakalayo, inkonzo uyigcina enkonzweni. A lot of people bamgcina enkonzweni uMoya oyiNgcwele. Uma sebebodwa emakhaya, basamuzwa sebephila enye impilo. You find that a person has got another character in church, another character uma esephumele ngaphandle enkonzweni. That is because the person is not filled with the Holy Spirit. Ayikho into enzima njengokuleada abantu abanganawo uMoya oyiNgcwele. Ayikho into enzima njengokuhola abantu, umholi wabo enkonzweni, abangagcwele uMoya oyiNgcwele. Isn't it interesting ukuthi uma kuqala ibandla lokuqala in the Book of Acts, bathi abapostoli mabethatha imali, iminikelo kubantu ebekwe enyaweni zabo, elithi iBhayibheli badividela wonke umuntu according to their need. And bese liyaqhubeka iBhayibheli lithi kodwa kwathi makukhuphuka idemand, abantu banda ebandleni, kwaqala kwanama complain ukuthi hayi, khona bangaphakelwa, khona baphakelwa kakhulu and so forth. Then this is what the apostles said, that it's not good ukuthi sishiye ukuthandaza, shiye izwi likaNkuluNkulu and be occupied ematafuleni, siboweta serve abantu. But abapostoli, this is what you ought to do: you select seven people. Akatapaya shantatatapa. I don't know why I feel so much of the Holy Spirit today. There's goosebumps on my skin, and uma unoMoya oyiNgcwele uyayizwa lento engizwayo, because kubiza ukuthi ube noMoya oyiNgcwele ukuze umuzwe uMoya oyiNgcwele maye komunye umuntu. So kuthiwa thathana amadoda awu7. Number 1, kuthiwa anodumo oluhle, and wakhethe for this mandate or this mission. Number 2, kuthiwa akuba abantu iCV yabo. Just imagine the CV for these people to be employed. Number 1, akuba amadoda agcwele, anodumo oluhle, negama elihle. Kwesibili, asaba uNkulunkulu. Bese kuthiwa akuba amadoda agcwalisiwe ngoMoya oyiNgcwele. Imagine these people are going to go and serve people ematafuleni ukudla, kodwa kuthiwa kuzoba ingozi ukuthi serve abantu abangagcwele. They are just serving food, kodwa kuthiwa nje akuba abantu abagcwele uMoya oyiNgcwele, because uyingozi nje umuntu ongenayo uMoya oyiNgcwele. Is very dangerous ukushiya ingane yakho, uyishiye nomalume ongagcwele nje uMoya oyiNgcwele. Kuyingozi ukushiya ingane yakho no-aunt ongenayo uMoya oyiNgcwele. That's why iBhayibheli ithi ezinsukwini zokugcina, usho uJehova, ngiyawuthulula, I will pour my spirit upon all flesh. Lithi iBhayibheli, your sons and daughters will prophesy, and then your young men will see visions. Lithi abadala bayophupha amaphupho. Those are the activities that come as a result of the Holy Spirit. I need to remember ukuthi ku-Genesis 6 we see God withdrawing the Holy Spirit from man, and as a result, uma ufunda from Genesis the whole Old Testament, uMoya oyiNgcwele could not be in people, he could only be upon them, ngenxa ukuthi lithi kuGenesis 6, ngenxa yokwanda kokubi emhlabeni, abantu be engage nezingelosi, noma ingelosi engage nabantu, ingelosi ziganana nabantu and gave birth to giants. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wazisola, wathi sengiyayisola ukuthi umuntu ngimdaleleni, ngimenzeleni. Lithi ke umoya wami angeke usahlala. Imali emntwini because izizindlo zenhliziyo yakhe azikho right. Then God had to withdraw the Holy Spirit. But God then promises in the book of Joel ukuthi it shall come to pass again ukuthi in the last days, says the Lord, I'm going to relaunch the Holy Spirit was withdrawn in Genesis 6, so that umuntu wonke umuntu agcwaliswe ngoMoya oyiNgcwele, because into eyenzeka ku Genesis 6, the Holy Spirit was withdrawn, but then at the end, einsukwini zokugcina, uMoya oyiNgcwele uthi uNkulunkulu ngizowuthulula, I will pour out my spirit upon all flesh. Uthi uNkulunkulu kuyofika izinsuku, usho uJehova, la khona imiyalo yami ngizoyibhala einhlizweni zabo, ngikhipha inhliziyo yetshe, ngifaka inhliziyo yenyama kubona, ebese ngifaka umoya wami kubo. Lempilo yokukholwa ngeke uyiphile ungenawo uMoya oyiNgcwele. You read Acts chapter 10 verse 38, lithi Bible, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good because God was with him. Lithi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha kangaka ngoMoya oyiNgcwele nangamandla. uJesu wenza yonke into ayenza because he depended on the Holy Spirit. Uma uJesu ethi kubafundi bakhe, sesizoqeda, uma uJesu ethi kubafundi bakhe, "Hlalani eJerusalem nilinde nize nembathiswe amandla kaMoya oyiNgcwele," ebengakhuluma itheory, bekhuluma into ayenze. uJesu azange minister kumuntu until he was endued with the power of the Holy Spirit, until wahamba wayobhabhatiswa emfuleni iJordan, ku bhabhatiswa uJohn. Lithi iBhayibheli bonke abantu babebhabhatiswa, kodwa wayekhuleka uJesu, wayekhulekela ukuthi lento eprofeso Isaiah ukuthi uMoya weNkosi uphezulu kwami, ungigcobile uba ngishumayela ivangeli kwabampofu. uJesu wayekhulekela leyo prophecy ukuthi igcwaliseke. And then lithi iBhayibheli, while he was praying, ebhabhatiswa, the heavens were open, bese lithi iBhayibheli kwase kwehla uMoya oyiNgcwele phezulu kwakhe njengezijuba. Ngizoqhubeka ngoba ngizoqhubeka next week. I'm going to try and clarify ukuthi eziphi izinto uMoya oyiNgcwele angezona esigcina simbiza ngazo, okwenza ukuthi simkhube noma simdabukise uMoya oyiNgcwele, njengokuthi unkwanyana womuzwe ethi ijuba belehlile namhlanje. That's an insult to the Holy Spirit, ukumbiza ngejuba, because akasili ijuba, wehla njengejuba. And I want to understand the context in which the Bible is written. I want to believe kube umbhali walelo verse wabhala kwi generation yethu, wayezothi uMoya oyiNgcwele wehla njengendizi, aeroplane, but because at the time there were no aeroplane, he tried to use a figure of speech that was closest to what he was trying to say, ukuthi uMoya oyiNgcwele uzokwehla njengejuba. Kodwa kule generation bengathiwa uzokwehla njengebhanoyi ehlele phezulu kwaJesu. Now if it was this generation, ngabe simbiza ngebhanoyi, hayi, ibhanoyi belehlile. uNkulunkulu in Exodus uthi, "Bhekani, nginithwale ngamaphiko njengokhozi," but now you can't call God an eagle, ngeke usuthi uNkulunkulu, ngoba it's a figure of speech uma ethi uNkulunkulu nginithwale ngamaphiko njengokhozi, kodwa ngeke uzuthi uNkulunkulu ukhozi ke manje, cha. It's a njenge parachute, ithi hayi bikho. Nakho, hey, parachute yasezulwini that's an insult to the Holy Spirit. Why is an insult? God cannot create a dove and then become a dove. UNkulunkulu akwazi ukudala ijuba bese bayijuba ekugcineni. So uMoya oyiNgcwele wehla njengali ijuba, hayi ukuthi wayeyilona ijuba. He is not the dove. Sometimes we put logos in, we put a dove signifying the Holy Spirit, yet the Bible says, "Make no image." Lithi iBhayibheli ungenza into ewumfanekiso ezo represent uNkulunkulu, because there is already the image of God, which is the human being. I'm out of time, but it's going to get very, very deep from next week. Out of time, but not out of content. That's Dr. Favor Mabaso. We are starting the series of the Holy Spirit. If you want to understand who the Holy Spirit is, make sure that you tune in. And I pray, mfundisi, ukuthi kube khona nenkonzo esoyenza for the Holy Ghost. Oh yes, I'm actually doing one this Friday, but if you want another one yabalaleli, I'll be more than glad, and maybe sithole nesikhathi babuza ama questions kahle ngoMoya oyiNgcwele, sibacacisele. I'd very much love that and I'm ready to do that, because ngizokhuluma ngalento kuze kuyophela unyaka 2025. Yes, definitely. Sinikeze ukuthi.